Ukufunda nokufundisa kuphazamisekile ezifundeni eziyi12 esifundazweni. Izinselelo zisukela ekubambezelekeni, ukungathunyelwa kokudla nokuthunyelwa kokudla okungekho sesimene esihle ezikoleni. Ezinye izifunda zisabika ukuthi kusashoda ukudla abakutholile. Kusolakala ukuthi umnyango uqoke inkampani eyodwa ukuthi ihlinzeke izikole ngokudla esifundazweni sonke. Amaqembu aphikisayo esifundazweni asenxuse uhulumeni wesifundazwe ukuthi enze uphenyo olugcwele. Kuyihlazo ukuthi kuqashwe inkampani bisiyehluleka ukwenza umsebenzi okuthiwe ayiwenze. Lokhu ke sizokulandela nakuba sizwe imbiko ukuthi kubika ukuthi ke namuhla ukudla kufikile, sizolandela ngoba kungenzeka ukuthi bese kuyinto nje yenziwa kodwa kuzobuyele esimene sejwayelekile sokuthi ingane zingakudla ukudla ezikoleni. Now iEFF ke ike yawukhuza ke lomhlola back in 2020 lapho uMSC uMshengu Shabalala uMshengu waye osasesinayo into ethi kukhona ama-elements of corruption akhona mayelana noku-award kwamathenda kumuntu okuyena ubhekelela ukuthi ahambise ukudla ezikoleni. Iziphathimandla zesifundazwe zithi lolu daba selixazululiwe. Emva kophenyo oluzoba nzulu ukuthi konakalephi ngempela. Abanye omasipala namaqembu ezepolitiki bangenelele ngemumva kokubona isimo kwezinye izikole. Bacele osomabhizinisi kanye nezinhlangano ezizimele ukuthi zisize. Ngingononhlakanipho Magwaza ezindabeni ze-SABC eThekwini.